Sanibonani bangani bami, uMamJilo onibingelelayo namhlanje. Namhlanje-ke indaba yethu iBhayibheli ikhuluma ngokudalwa komuntu. Sondelani-ke bangani bami, nizokwethamela indaba yeBhayibheli. Ekuqaleni-ke bangani bami, kwangabi bikho sihlahla endle, nemifino yayingakamili emhlabathini. UJehova uNkulunkulu wayengakayinisi imvula emhlabeni, futhi kwangabikho muntu wokulima umhlabathi. Kepha kwenyuka inkungu ivela emhlabathini yanisela umhlaba wonke. UJehova uNkulunkulu wambumba umuntu ngomhlabathi, waphefumulela emakhaleni akhe umoya wokuphila. Umuntu waba ngumphefumulo ophilayo. UJehova uNkulunkulu wayesemthatha umuntu, wambeka ensimini yase-Edeni. Wamyala umuntu wathi, ungadla kuyo yonke imithi yensimu ngokuthanda kwakho, kepha ungadli kuwo umuthi wokwazi okuhle nokubi, ngokuba mhla udla kuwo uyakufa nokufa. UJehova-ke uNkulunkulu wasebumba ngomhlabathi zonke izilwane zasendle nezinyoni zonke zezulu, wazisa kumuntu ukuba abone ukuthi angaziqamba ngokuthini. Umuntu waziqamba zonke izilwane eziphilayo, lokhu kube amagama azo. Umuntu waziqamba amagama zonke izinkomo, nezinyoni zezulu, nezilwane zasendle. UJehova uNkulunkulu wamehlisela umuntu ubuthongo obunzima, walala. Wayesethatha olunye lwezimbambo zakhe, wakha owesifazane ngobambo alithathe kumuntu. Umuntu wayesethi, lona useyithambo lamathambo ami, nenyama yenyama yami. Uyakubizwa ngokuthi indodakazi, ngokuba uthathwe endodeni. Bahamba-ke bobabili u-Adamu no-Eva bengenamahloni phambi kukaJehova. Iphela lapho-ke indaba yami yokudalwa komuntu. Ngiyathemba-ke bangani bami ukuthi niyithokozele indaba yokudalwa komuntu. Sesiyazi-ke manje ukuthi uNkulunkulu usidale kanjani thina bantu. Ngiyathemba-ke ukuthi nisithokozele lesi sifundo, nangokuzayo futhi nisondele nizokwethamela izindaba zeBhayibheli, nisale kahle.